Umbango wasenkantolo wesihlalo seNgonyama yamaZulu phakathi kwesilo uMisuzulu kaZwelithini nomntwana uSimakade kaZwelithini uhlehlisiwe enkantolo ephakeme eNorth Gauteng ePitoli. Umntwana uSimakade uphosela inselelo isinqumo sikaMengameli Cyril Ramaphosa sokugunyaza isilo uMisuzulu njengengonyama yamaZulu. Ijaji elengamele icala lithe kusalindwe ithimba labameli beNgonyama ukuba lishicilele wonke amaphepha asenkantolo. Amabutho abebuthene ngaphandle kwenkantolo kuzokweseka izinhlangothi zombili yize iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini nomntwana uSimakade bengafikanga enkantolo. Akukacaci ukuthi amaphepha adingeka enkantolo okubalwa nencwadi efungelwe kamntwana wakaPhindangene eyeseka iNgonyama azofakwa nini emva kokungaboni ngasolinye phakathi kwakhe neNgonyama ngodaba lokuqokwa kwebhodi elisha leNgonyama Trust eliholwa inkosi uThanduyise Mzimela. Udaba lweNgonyama Trust uzodingidwa kabanzi emhlanganweni waseNdlunkulu ozoba isishayamthetho esidala saKwaZulu-Natal olundi ngoLwesihlanu.